Umabona kude ongungqa phambili eningizimu Afrika nasemazweni ayakhele iDET TV. Ibivakasheleke lapha endaweni yaseBigville emoyeni. Isikole uBulinga Secondary School esingaphansi komkhandlu sifunda uthukela. Lesikole singesinye sezikole ezihamba phambili ngezifundo zeMaths neScience okungangokuthi ke sesithole ukuthuthuka nokukhuliswa okukhulu okubala infrastructure nedevelopment nje yemfundo ngaphakathi. Abafundi baseBulinga Secondary School bathole ithuba lokuthi baqwashiswe ngezidakamizwa kanye nophuzo oludakayo baphinde futhi balulekwe ngokomqondo. Okube kuhle kakhulu ukuthi bekukhuluma izakhamuzi abazaziyo esezingosaziwayo uRed Sea kanye noSengwayo the Cat. Isifundo sosuku sithe akekho umuntu oqala izidakamizwa ngenhloso yokudicilela impilo yakhe kodwa yonke lento iqalwa ngumngani, peer pressure kanye necuriosity. Abafundi bathole nethuba lokuzwa umculo kaRitsi lapho ecula khona noZinxumalo noTyler ICU. Lapho ke sibe sesinikeza Ned Catch ubaba uSengwayo ithuba lokuthi aqwashise kubantwana. Cha njengoba ngiyikhesh impela yingakho kuthiwa ngiyikhesh ngoba sivele kuzofanele ukuthi ngimkhesh. Ubuye nithathe lokubuza umsebenzi ngempela uthi noma sowuwena ucaba ukuthi azobe yabuselwa nabo nesikhathi eshiye kodwa kulungile. Into oyikhulumile kukhuluma into enomkhosi. Ngiyacabanga ukuthi ohlakaniphile bese ngisho kusuka manje ayisebenzise njengoba injalo. Kodwa otshela ukuthi uhlakaniphile kanti akahlakaniphanga uzobula nje Ohlakaniphile ngicela athathe leyo izomsiza isikwa saphakathi lento ufuna ukuhamba ibambe kahle uze uyovula la kuthiwa hamba ovula khona njengoba abazali bakho bekuthulile ukuthi hamba uthatha ukhiye lapha uzokwazi ukuyovula ngawo uvekana. Kahle so besizelela ukuzokhuluma nge-awareness yama-drugs, utshwala nophuzo oludakayo. Bangaki nje abangakazi bayibhema insango? Bangaki abangakazi baphuza utshwala? So ngingasho ukuthi Shuti singasho ukuthi approximately u-30% wenu uke wazama futhi 70% awukazi ne? Kuyintente ngingashayela izandla. Bafethu ngithathwe ngengiteni ekladini ngijika namakhona ngicela ama-1 rand kubafethu nabebuya bethi bazothenga ngithi 1 rand lapho ngifuna ukuthenga iluzi. Reason why yingoba ngasuke ngazinikela kakhulu kuphi ey'ntweni ezingalunganga kanti angizukuzikhona angisebenzi anginamali. Ngifuna ukugcizelela kakhulu ukuthi imbamba, umqombothi, opineapple lezi zinto izinto vele ebezenza ukuthi impilo yami izama ukudonseleka emumva icekeleke phansi ngaleyo ndlela. Kusho ukuthi bangibona abanye abantu ukuthi le ndoda lena inalento le efunekayo la emhlabeni efanele iyenze. Manje nangabe ithatha ilokhuzana i-advantage ukuthi kumele izinikeze edakamizweni iphuzo oludakayo iyafa impilo yakhe leyo mfundo. Wangicukulula kumfowethu wangithintitha nje namhlanje ningibona ukuthi ikezekile kumuhle. Kungenxa yawo kwamadoda into engiyixolisa kakhulu bafethu eyi-1 bafethu ngiyazi ukuthi nizingane zesikolo enifise ukuthi nibe nekusasa elihle futhi elikhangezile. Ngelinye ilanga niyafisa ukubizwa ngani ngamahero, kuthiwa ningamahero. Abazali benu nabanye nikhula nabo bathi ningamahero ngezinto zenu noma imisebenzi yenu emihle enibonakala eniyenzile. Yonke le minyaka lehleli phansi kwalezi zinto sizama ikusasa elingcono. Isasa elingcono ukuze ulikhandi liphumelele ngempumelelo kufanele uhlukane la isidakamizwa uphuzo oludakayo. Ngicela ukuthi ngisize ngenteko undani ufunda ngikule ngesikhathi samanje.
kubalulekile ufundani phumani ekradini ngenana esikoleni hlalani encwadini incwadi ngempela isikhathi esincane kakhulu usuke kuyo uzibone nawe usufaka izandla ezikhoma njengecash uphethe isikhiye semoto yakushaya ikwelo hayi ukuthi imali enyembezi ngoba ungazi ukuthi iplani ngoba wazi ukuthi iplani awunayo vele sakhulu isikole so hamba uvibabala uvibothisha laphansi ngebakhuphuza wenza zonke uzofa ufele emanyaleni ngoba wahlule kukucabangela isikhathi yiloko engizama uchaza kungimuhle ngayo icash